sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa Hey, ameni kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila. Cela ungisize lapha. Ya ngephupha ngithi. Yebo, ngephupha. Yebo, ngicela usho amaphupha akho amabili bese sikwazi ukuthi siwachaze sedlule sibone ukuthi omunye ongenayo uzothini yena. Okay. Yebo. I think ngenyanga edlule ngike ngaphupha ngathi emfuleni amanzi amhlophe, unamatshe amadwala phakathi nendawo. Ngimphe kwamadwala kodwa ngitapa ufishi ngesandla. Ngiyababamba ufishi ngesandla. Kulawo manzi lawa amhlophe qwa. Ngibatapa ngibafaka esikhwameni ofishi. Ngavele ngaphaphama, I think kwenyanga edlule ngisela eGoli. Oh, busemanzini emfuleni umi phezu kwamatshe utapa ofishi emanzini agcobileyo. Yebo, ngibabamba nje ngibafaka esikhwameni ofishi. Oh, manje ungitshene nje kancane. Iyiphi le nhlanhla noma lokukhanya okuzayo okungokwesikashana ngoba phela ufishi uyabona ufishi. Yebo. Ufishi ungawuphupha ufishi ngoba utshengiswa inzalo ukuthi khona umuntu ongakhulelwa noma okhulelweyo uzozala abantwana. Umuntu okhulelweyo noma umuntu ongakhulelwa. Yebo, uhamba nenhlanhla ethi mayize nomntwana okokuqala lokho. Okwesibili, ikhona inhlanhla yakho edinga ukuhlanjululwa emanzini noma edinga ukukhanyiswa ngokwamanzi ngoba ufishi uyinhlanhla kahle ufishi. Kodwa manje uma utapa wena phezu kwamatshe uyawutapa lo fishi, kungenzeka ukuthi kukhona umuntu okhulelwe noma ozomkhuleliswa wena, noma mhlambe khona umuntu ofuna ukunipha ingane ngoba inzalo leyo. Okokuqala nokwesibili, inhlanhla ozokwazi ukuphila ngayo ngaleso sikhathi bese iyedlula leyo nto leyo. Kufana nani? Kufana nokuphupha uju lwey'nyosi. Angithi uyazi ukuthi uju lwey'nyosi lifika seasonal. Yebo. Angazi noma ngikhuluma kahle uma ngithi seasonal ngoba mina isilungu ngibuye ngingasazi. Fika ngey'khathi. Ya. Yebo, uthola ukuthi ufishi ulokhuzana ikhekhele iy'nyosi ziyakhela, ziyavuthwa ngaleyo season ey'vuthwa ngayo, ziyatatshwa, ziyaphela. Angithi uyabona? So manje uma uphupha iy'nyosi kukutshena ngokusobala ukuthi uphupha umcebo noma ukukhanya kwesikhashana, inhlanhla yesikhashana ezohamba iphela. Yebo. Kuyafana-ke nofishi. Ofishi baba khona ngalesi sikhathi abekho. Baba khona ngalesi sikhathi abekho. Kuyenzeka kube inzalo uthola ukuthi anibatholi abantwana noma niyozala abantwana bande ngoba ofishi bayazala. Yebo, hayi. No, akezwakala. Yebo, inhlanhla leyo. Awusho lesibili kwesedlule sibone ukuthi kwenzakala. Elesibili-ke mntakababa, angithi ngila eGoli ngiliphuphele ufishi before ngekhaya. Kade ngisekhaya-ke last week. Ngithe uma ngisekhaya ngiphupha nginekhwe mina ngasekhweni. Nginokuya ngivakashe khona ekhweni. Wenzani? Ngithi ngiphuphe ngisekhweni. Oh, usekhweni. Ngathi ngilele ekhweni. Ngilele embhedeni ekhweni. Ngilele embhedeni emva kwesicapha bese kuvela unyazi ushembe esevela angisonto kaShembe kodwa ke ubese vele veze ikhanda kanje ngilele ekhweni wathi ngathi minaye ngihlelelana ngoba ngizobona izingane zami bese ethi inkosi ekubusisa into efunayo uzoyithola namhlanje.
kube ngazuthi mhlampe angimuzwa mina yabo uthini ngoba ngijwayele lento abayikhulumayo yabo ngisukume ngithi gubhu mangithi gubhu avela aqhubeka avela avula isicabha kakhulu athi ngithe kuNkosi kubusisa into efuna uzoyithola namhlanje kodwa manje ngicabanga ukuthi bengisekweni ngingekho ekhaya mina ngivele ngangazi mfowethu ngoba angasazongibuza umuntu osonta eshemba angichazele kahle isho ukuthini lento. Uyazi ukuthi-ke mawuzobuza umuntu wakashembe ngonyazi noma ngoshembe uzomthumela washembe lo. Cha phela angazi phela mina ukuthi kuthiwe inkosi kubusise kimi ngithi Ekhetla lami kunethonga noma kunekhetla eliqhamukayo kungenzeka ukuthi liqhamuke ekhaya umama lakho noma liqhamuka kubo kalo mama wakho wakwakho wasekweni lakho kunekhetla elifuna ukunikhanyisela liniphi isipho. Yazi usakhuluma ngayo futhi yiyo le ngane okhuluma ngayo babe yenhlahla. Cha impela ngizama ukuthi ngithole lapho kunekhetla eliqhamuka ngaphandle ongesile lakini. Ukubona kushembe nje wena. Isithunywa leso. Isithunywa leso esithunyiweyo ukuzonipha isipho nina nobabili nalo mama wakwakho. Kodwa kungenzeka ukuthi ikhetla la kubo walo mama noma ikhetla eliqhamuka ngaphandle okuyisithunywa nje esithunyiwe kuwe ukuthi sizokukhanyisela. Yiloko nje mina. Kodwa kungahamba uyobuza nomuntu wakashembe mhlawumbe. Mhlawumbe uzokuchazela. Ndaba base siyabuza phela ngoba asazi vele uphupha into nje ongayijwayele ukuthi wenzakalani ungazi. Hey. Lungile. Yebo, khetla lami uyazi ukuthi mawuphupha umuntu odumileyo noma uphupha umuntu esingathi mkhulu. Yebo. Kufanele ukuthi ke into efana nale ihlolisiswe ijulelwe. Yebo. Ngokuncazelo yayo noma ngokuyihlaziya kwayo noma ngokuyihlahlela kwayo. Yebo. Kufanele ukuthi ijulelwe ngoba okuceka ukusobala ukuthi amandla aleli khehla eliphathele umama wakwakho izinto ezinhle. Yebo. Amandla alo leli yakhehla leliyana alinganiswa nakashembe. Hayi ukuthi ububona ushembe wena kodwa kungenzeka ukuthi ububona ushembe ngazi kodwa ungambuza umuntu wakashembe kodwa nje mina ngikutshela ngamandla aleli khehla eliphethe lo mama wakwakho elimphathela izinto ukuthi ilona eliza nenhlanhla laphana eliphathele umama wakwakho izinto ezinhle. Mfowethu ngiyabonga ngingabambezela abanye hayi ushayile pho. Amen. Akusibonge sedlule sithathe Sibongile kunjani? Ngiyaphila kunjani mkhulu? Ngiyaphila nami. Yebo. Bengicela kubuta lana ngeliphupho. Ya, abe mabili nje gogo, abe mabili bese sedlula. Yebo. Lephupho itolo ngiphuphe ngithunywa kuthiwa angiyokha eMandi ngase emfuleni. Lo mfula bunetshani buhlata bu-green kakhulu kwindzawo lengathi ground but tshani bu-green. Mangifike ngathola isitiba lesitiba naso bese ngathi si-green singathi simila tihlahlanyana phakathi. So before ngicala kukha la mandi ngithe ngiyaguqa ngifuna kuthandaza. Emkhathini nalesitiba kwavela into lengathi igolide but igolide lengathi ngumuntu. Ivule etandla yaphakamisa tandla bese bathi ngingabe ngisathandaza. Angikhe lamandi khona lapha eceleni ngabona sokuhleli lomunye umuntu like eceleni kwami lapho bengime khona lo muntu uhafu ngetulu umuntu ufana nami kepha inyawo takhe dihlangene umfati lo umhlophe umlungu but inyawo takhe dihlangene but ngetulu right wafike wathi ucela kuhamba nami lapho ngiyakhona. Uliwele wena gogo? Cha. Wazalwa wembethe? Hey angikwadi nokutalwa ngibethe ukuthi kuyini. Uke wayihlanzela umoya? Cha. Awukwazi uyihlanzela umoya? Hey angikaze.
hey gogo, into yakho ijulile kakhulu-ke lena ijulile, angeke uvele uyithathe nje bese uthi uzoyiphendula. Umuntu olapha phakathi kwesiziba, wena uyakhuleka. Ngicela uliqale lapha ekuqaleni size nalo ngezigaba zalo ukuze sokhona ukuthi sikuchazele ukuthi kusho ukuthini bathini. Ngithe uma ngifika la celeni kwalesitiba bengiphethe icoin ngesandla ngithi Mana-ke ngifuna uliqale ekuqaleni nje la uliphupha. Uliqale ekuqaleni ukuthi kwenzakalani? ngiphuphe ngathi bengisuka esicukwini sebantu abaningi. Bangithuma Yebo. bathi angihambe ngiye lapha emfuleni ngiyokha eMandi. Ngahamba uma ngifika lapha emfuleni bengiphethe icoin ngesandla sengithi angiguqe phansi kucala ngithandaze before ngikhala amanzi. Uma ngisaguqe nje ngibitela igama linye ngathi Jehova, kwabe sekuphakama lento lapha phakathi emandini igolide. Okay-ke kwesime lapho usufikile emanzini usukhuleka. Oqala nje uyathunywa abantu bakini noma basekhaya komama lakho, yibona abakuthuma lapha ezizibeni ukuthi hamba uyokha amanzi. Njengoba bethi hamba uyokha amanzi nje, okusho ukuthi hamba olanda into yakho esemanzini noma hamba uyohlanjululwa ngokwamanzi ukuze kuzophakama noma uphakanyiselwe lesiya simo sakho esilapha emanzini esifuna ukuthi masiphakame. Uthe nje wena mawuguqa umemeze igama likaNkulunkulu onguJehova, lenokholwayo ukuthi uyokulamulela ezintweni. Uthe mawuguqa wathi ngcono ngiqale nginikele, ngikhunge lesi simo samanzi okufanele ukuthi ngiwakhe noma ngikhunge lesi simo salomoya okufanele ukuthi uphakame lapha emanzini. Kodwa mangithi ngiyawukhunga lo moya, usuvela uyaphakama lo moya, uphakama njengesimo somuntu ongaphelele ukuba umuntu. Kodwa manje futhi uyini, uyigolide. Yebo, uphakama ngesimo somuntu kodwa manje uligolide lo muntu. Mayephakama ngesimo somuntu kodwa manje uyigolide. Kukutshena ngokusobala ukuthi lo muntu uqhamuka njengesidalwa, abantu benhlanhla, abantu bamandla nomcebo waphansi, labo bantu labo. Umcebo waphansi-ke awukaze waba khona phansi singekho isibeletho noma insimu engumama. Okusho ukuthi abasekhaya komama lakho laba bantu abakuthuma laphana ezizibeni. Lapho inhlanhla yakho kumele ivuleke khona. Yini into osuke wayenza wena ekhaya komama lakho noma wayenzelwa ekhaya komama lakho? Akukho lokhu serious lengike ngendelwa kona nje lengathi ngiyakukhumbula, but nje uma sisakhula bengiye ngibone kuyaphahlwa kwentiwa loko naloko, but nje bengingaconzi lutho ukuthi kwentakalani nami. Ungumlanjwana noma mhlambe uma wakho wagana? Ngathi wagana yena, kepha babe bekangaloboli wacetha. Kukhona ukugana, kukhona ukushada, yini kahle kahle ayenzile phakathi kwakho? Baba wami ulobole make esashonile. Angizwa? Babe umlobole make angasekho emhlabeni, but kukhula vele ngikhulela khabo make. Hayi-ke izinto zakho yiphelele khona ekhaya bomama lakho gogo, ziphelele khona. Uma ungake utholelwe ukhamba lomlando noma uthola inhlambuluko, ugezwe uhlanjululwe, mawuqeda ukuhlanjululwa bese wenzela ukhamba lomlando, ilona ke lizokulandisa ngalesi simo namandla akwembethe noma lenhlanhla nokukhanya okufanele ukuthi kuze kuwe noma kukwembathe, ngoba akakwazi phela lo yamuntu wasemanzini noma lo kuyakhanya kwasemanzini ukuyiveza ngomuntu ohlangene ngezansi oyisidalwa. Yebo khona kufanele ukuthi avele, kodwa manje uvela ngoba akakahluzeki noma akakahlambululeki, akakahlahleleki indlela ukuze akwazi ukuthi embathe kuwe. Kodwa abantu abayaye baboniswe noma bembathiswe izinto ezifana nalezo, abantu othola ukuthi bazalwe bembethe noma bazalwe namandla esipho samanzi, okungenzeka ukuthi kuhambe kube khona umsebenzi awuthabathayo noma awuthathayo noma awuphakamisayo ngokwasemanzini bese yasebenza lowo muntu lowo. Isimo esifana naleso siyaye sivelela abantu abanjalo ozalwe mbethe.
ohamba nje nenhlanhla nomcebo bese kuba abantu othola ukuthi baphiwe isipho sokusebenza okufanele ukuthi ayosithabathela emanzini noma silungise ngokweyinkamba nohambo lwasemanzini. Yebo. Yebo. Ngoba masingakulandela nje kancane sikulandele nje kancane ungazuza uthola ukuthi khona into indlela ozaleke ngayo uthola ukuthi uma ukhula uma wakho kufanele ukuthi akuchazele ukuthi uzaleke kanjani ukhule kanjani ngoba phela kunento enqwambayo lapha phezu kwakho noma ekwembathisa ithumbu elinqwambayo la kuwe elisho ukuthi uzalwe nesipho wena noma uzalwe ugaxile. Yebo. Ngiyeva. Hayi asazi-ke kodwa nje khona into yakho ilapha emanzini okufanele ukuthi uyithathe ngokwasekhaya komama engathi-ke ungaze ulokhuzana omalume bakwenzele into engathi imbuzi sakubika noma sakwenzela isiphahla kodwa kahle kahle basuke bekubika emathongeni ala ekhaya ukuthi lo mntwana lo umntwana kabani la ekhaya membatheni nihambe naye kukho konke nakuza izinto enifisa ukuthi ningamabela zona noma ayezalwe nazo siyacela ukuthi nimkhanyisele lo mntwana bese-ke uyabikeka ethongeni emsamo ekhaya komama ubikwa umalume hayi uyibika wena ubikwa umalume bese kukwazika ukuthi izinto zakho zichume lapho izokhanya lapho izinto zakho. Kodwa mina nje into ebengaku-advise ngayo iyodwa ukuthi uzubalekile. Usebalekile. Hello. Yebo gogo. Usubalekile. Into ebengaku-advise ngayo kungathola umuntu ohlambulukileyo. Ozokwazi ukuthi akuhlambulule mayeqeda ukukuhlambulula bese uthola ukhamba lomlando mawuke wathola ukhamba lomlando lofike livule yonke into lapho phambi kobuso bakho ihlalo bana from lapho uzobe usuyithatha into zakho ngoba kuzovela ukuthi uzaleke kanjani lamandla lana okufanele ukuthi uwaphakamise lapha esizibeni noma lokukhanya lenhlanhla okufanele ukuthi uyiphakamise lapha esizibeni inhlanhle kanjani kwenzakalana bese uyakhanyiseleka-ke lapho uthola umuntu ozokuhlambulula ohlambulukileyo ozokuhlambulula ongeke aphakamise isimo sakhe phezu kwakho ongeke afune ukuphambanisa izinto zakho ongeke abuke azabuke ngale kwalento yakho ukuthi ukhonani bese befuna ukukugebenga bakungcolise bese beyakugebenga. Yeah. Awuzibambe lapho nje ukuthi wena ufanele ukuthi uhlanjululwe ngokwamanzi esizibeni uma ungangenzela kanjena-ke uthole isiphethu amanzi esiphethu u5 liter wesigubhu uthole amanzi olwandle u5 liter wesigubhu bese uthola amanzi esiziba u5 liter wesigubhu bese ungiqhubela ngawo uwahlanganise. Okay. Thela inkomishi ezinhlanu noma eziyisikhombisa u5 no7 lo ungathela 5 esigubhini esisodwa uthele 5 esigubhini esisodwa uthele 5 esigubhini esisodwa ukuze kuzokwazi ukuthi uma uhlambuluka ngalamanzi izinto zakho yichuma. Manje esiphethu ngilanjani mkhulu? Spring water la aphethuzayo uqhamuka phansi. Okay. Kungenzeka futhi nomthombo uyabona umthombo usuke uyisiphethu lapho osuka khona. Oh. Yebo. Ngoba amanzi aqhuma phansi la. Bese kuba khona lezi iphethu ke vele nje ejwayelekile lezi eziphethuzayo vele amanzi aqhamuka njengespring lapha. Okay. Yeah. Zothi ngathola lamandi lawa esiphethu nelwandle nesitiba. Amanzi esiphethu noma umthombo ulwandle nesiziba. Sengiyawahlanganisa ngigcume ngawo. Yebo ugquma uphalasi. Okay. Yebo. Okay ngiyabonga.
Yebo ke gogo. Ngiyabonga kakhulu. Awudlulele inyeke sizwe. Ayi cha level sangicakile ngilo leli. Okay gogo akunankinga sizwe nanguMadlomo. Ngiyabonga. Thokoza mkhulu. Yebo gogo kunjani? Ngiyaphila mkhulu, kunjani? Ngiyaphila nami. Mkhulu mina bengike ngaphupha iphupha lana elithi engathi bengisendlini lapho ngihlala khona. Manje ngibona abantu abagqoke izinto zamasangoma, abacula, abagidayo la phambi kwegate lapho ngihlala khona. Mina ngathi ngiphume ngiye khona ngiyobuka lento bayenzayo. Ngathi sengibona sekuhlelwe ezitulweni. Ngathi nami ngihlale la, ngathi ngiphethe ingane ngesandla. Manje mangihleli kanjalo isangoma siqhamuke size kimi straight sibuza ukuthi why ngingagqokanga izicathulo. Ngithi hayibo ngizigqokile izicathulo. Athi le ngane iphetheyo ifuna intambo. So ngithi ke manje okay. Ngathi ke ngoku sengibona sengihamba nalengane. Sengisukile la kwezangoma. Ngathi sengibona sengiyahamba ngilandelwa yizinto. Unomntwana wena gogo? Gogo ngemkhulu naye umntwana. Mara Umntwana akalingani. wakho wenzani? Uyagula? Kwenzakalani? Ugula ngekhanda namadlebe isikhathi esiningi. Ya ne. Manje komkhulu engathi ngihambe kule ndawo inezangoma mara ngilandelwa izinja eziningi njengoba ngihamba nalengane. Manje ingathi ngiyakhona ukukhuluma nezinja ngithi jikani. Ngithi ngicela nijike because angifuni uhamba nezinja. Ingathi lezi zinja zibe ngathi ziyajika mara kuphinde zingilandele. Manje ingathi ngifika kwindawo engathi ngumkhukhu. Kulo mkhukhu ingathi ingane le yami ibiyakhala ke nje basingena kulo mkhukhu mara ngiyibeke kule ndawo engathi ikhawushi. Mangibeke ekhawushini ngibuyela ngikhuluma nezinja ngithi jikani. Hayi ezinja zime la kulomnyango walomkhukhu. Mangijika ngiya kulomntana ngibona ingane ayisekho angazi ukuthi ilahleke yaya kuphi. Ingathi ngiyakhala mina manje ngithi ingane yami ikuphi. Ngalezi nje ngose ngicommunicate nazo ngithi ingane ikuphi. Manje ngithi asazi ngithi ngikhangeliseni ingane. Ingathi enye inja ithi ngeke ngibhekise ingane but mina yabona ukuthi ngibophekile lapha angikhona ukukhululeka. Ngathi lezi zikhona ukuhamba zingikhangelisa ingane zingikhangelisa ngathi ngiyakhala mina ngahayiza ngikhangela ingane. Ivele ingane seyihamba nezinye izinja. Mangibona ingane ngithatha ingane lena sengiyakhala mara ingane seyikhuluphela isisu lesi sayo. Ngathi mangibamba ingane izama ukuphalaza into engathi green nje igreen into egreen eyoyikekayo nje. Manje sivele ngothuka lapho. Khona umuntu wayisangoma kini? Yebo mkhulu. Bamethula ubungoma? Mkhulu akathula. Sangothuka. Akaze bemethula ubungoma. Yebo. Ilele lapho ke leyo nto leyo. Ingakho ke lengane yakhe uyibona igula kanjeni. Ilele nje lapho kumele uhambe uthola umuntu okwazi ukuyothula umoya obungoma kumuntu kuqala. Bethulwe ngoba kuyofanele ukuthi akuhlambulula kwethula ubungoma. Mayika kwethula lobo bungoma lobo izobe siyakutshela lento ukuthi ifunani kuwe ngoba igulisa ingane yakho. Yebo mkhulu. Yebo ngoba mayikwethula ubungoma uzokuhlambulula mayiqeda. Yebo mkhulu ngilale. Ndiya. Linye ke mkhulu ingathi benginosisi wami. Ngathi benginosisi wami silele and then mangivuka la ekseni nosisi wami ngathi ngizibona Wegogo awuke uthole ilokhuzana induku yephahla. Umuntu okuthiwa yiphahla. Yebo mkhulu. Induku yakhona leli ibhaxa kanje iphahla. Ngiyayibona. Yebo mkhulu ngiyayibona. Ya, uthole leyo nduku leyo, uyithole leyo nduku leyo. Mawuyithola leyo nduku leyo uke uthole 2 litha wobisi. Yebo mkhulu. Uthola 2 litha wobisi. Bese uthola umcako omhlophe. Uthole ibovu. Mawuthola ibovu ngenhla ugcobisa ibomvu umzimba wonke ukhumula benqunu ulenze lapha lube yudaka.
nangapha umcako nomhlophe ube yudaka noma ungenza uhlukanise kanje noma ungenza isingezansi sibe mhlophe isingenhla sibe bomvu angithi uyangizwa Yebo mkhulu, ngiyabhala mkhulu. mase njalo uma usuzoyogeza usebenzise ubisi namanzi Yebo mkhulu. usebenzise ubisi namanzi uma usuzoyogeza ugeze ngaphandle usebenzise ubisi namanzi Yebo mkhulu. yebo uyakwazi ukuchatha ingane Yebo mkhulu, ngikhona. uthola impepho uyibilise uyichathe leyo ngane yakho Yebo. uyibilise uyichathe leyo ngane yakho angithi uyangizwa Ngiyakuzwa mkhulu. le nduke impahla nayo uyigcobisa njengoba ugcoba wena bese uyibeka la ukhulekela khona noma lapha ocela khona ukhanyisa khona ikhandlela uyibeke khona le nduke igcotshiswe leyo lokhuzana leyo mcako nani Nebomvu. nebomvu uyibeke lapha uyisebenzisa ihleli lapho umcako nebomvu usebenzise ihleli lapho leyo leyo ngoba khona into okufanele ukuthi wembulelwe yona khona into okufanele ukuthi utshelwe yona ngale ndaba yaloya muntu owayeyisangoma lapha kini ngoba manje uyabona ukuthi izinja zivela njengesilwane sasekhaya njengesidalwa sasekhaya Yebo mkhulu. angithi uyangizwa Yebo mkhulu. zivela njengesidalwa sasekhaya noma njengesilwane sasekhaya kodwa manje mawuthi uyabuka kunomuntu odinga ukwethula ubungoma noma qaqo kule mimoya embophile njengoba ithi angikwazi mina ukucingisa ingane ngibophekile lapha engikhona mina Yebo mkhulu. angithi uyangizwa Yebo mkhulu. ngibophekile kuphi lapha engikhona ngoba leya nto noma lesesikhwama salomuntu wayeyisangoma noma sobungoma lesiya saba nento ethwebulayo noma into engathi isithwalo Yebo mkhulu. eyembethe kule ngane yakho Yebo mkhulu. yebo fanele ukuthi wethule ubungoma wena wethulwe loya muntu ubungoma ngoba uboshwe yiyo lo moya ubungoma Yebo mkhulu. yebo Mkhulu angazi ukuthi leyo makhuluma ngobungoma ukuthi kuyahambelana neliphupho bengikhe nalo na angazi because ngikhe ngaphupha ngathi ngiyavuka no-sister wami ozindeni kwami ngathi mangivuka ngibona insimbi la kumi ngase left insimbi e-red and white ngathi ini ubuhlalu nkulu obu-red and white obu-red and white mkhulu ngathi ngibheke njengoba ngivuka nje ngibheke lobu buhlalu manje usister wami abuza ukuthi hayibo yini le uyigqokile ngithi angazi nami ngivuke ngiyigqokile mangiphinda ngibheka lobo buhlalu abusekho buyi-one abukho bodwa manje bugcwele ubuhlalu la engalweni yami nge-left kukho ne-chainer e-silver la ekugcineni ngathi ngithuswe yile nto engiyibonayo but ngiphaphame-ke ngiphaphame ebuphupheni ngibona lo buhlalu angithi uyazi ukuthi uRedi umelele igazi noma umelele idlozi elibomvu okulidlozi lasentabeni abachithi begazi uRedi lo noma umelele isibeletho uRedi umelele isibeletho uRedi ngoba makuzozala umntwana isperm siphihliza iqanda ingakho ubona ebuhlaleni kuno-red and white u-red no-white ngoba lokho kumhlophe yinono lokho kumhlophe okuyini okuyisidoda noma isperm bese kuzophihliza ini iqanda kukhande ihlule yebo mkhulu mase kulihlule lapha ngaphakathi ukhulela kulolu ketshezi transparent angithi yebo mkhulu sekukhona ured ulokhu bekukhona uyellow and white eqandeni kwase kuthi lokho kuyellow kwajika makuhlangana no white noma uyellow and transparent kwajika lokho kuyellow makuhlangana no white lapha isperm fertilize iqanda kwaba red khona
Yibo-ke lobu buhlalo obu-red and white obukutshena ngokusobala ukuthi uhamba nomoya wasentabeni nomoya wamanono noma wey'thupha ukukhandeka komfwana. Ukutshena ngokusobala ukuthi loya muntu uma ekethulwa lobu bungoma ingasinda le ngane yakho. Nawe inkinga zingehla kuwe akwazi ukuthi avele ngokuyikho lo muntu, angaveli ngedlozi kodwa bese vela kahle njengethonga, Yebo mkhulu. njengesidalwa esihle esiza nokukhanya noma esikhulumayo ukuthi sifunani kuwe. Yebo, Usigcinele lokho esizobe sikufuna ngaleso sikhathi. Okay mkhulu, ngilalele mkhulu. Yebo-ke awukusebenzise lo mcako nani lebomvu. Yebo. Uthola ubisi uhamba ugeze ngalo. Ugeze ngalo ngaphandle uhlanganise namanzi mawusugeza. Yebo. Yebo. Kodwa futhi ungathola namanzi omfulo ohambayo, umfulo ogijimayo. Ufike ugeze kuwo. Ugeze ngalolu bisi, ukhe nalawo manzi omfulo ogijimayo, ugeze phakathi, uhambe namanzi. Uzosho lo muntu ubungoma ukuthi ufunani. Thokoza. Yebo. Bese uyothola umuntu ozokuhlambulula, akuhlambulule imimoya. Akuhlambulule imimoya ngoba imimoya le ayihlambulule ngoba once iyahlanjulula imimoya izoyiveza ukuthi yini. Akwesibonga. Okay. Thokoza mkhulu, yabo. Amen. Uzwa kahle. Thokoza mkhulu njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Mkhulu ngicela uchaza iphupho lami lokuthoma elihlale lingihlupha kanjalo. Lihlale liza iviki neviki liyangizela lephupho akuphela iviki lingakezi. Then ngizabuye ngichazele lelinye mkhulu. Ngiphupha njalo kuthiwa umama wami ushonile. Umama wami uyangcwatshwa, ngiyakhala kabuhlungu lapho. Uyaphila noma wakho? Uyaphila ukhona khowagula lenyanga ezidlulile but manje seka right. Net uslimile emzimbeni. So ngihlale ngimphupha kuthiwa umama ushonile. Nakashonile umama mina ngiyakhala lapho ngiyakhala noma kungabi sendaweni eyi1 la esithi umngcwabo ukhona lapho khunye uveze ekhala. Uhulwa yini uma wakho? Yini lene muhungulayo? Bekagula unokuthi awe makawa acale ahlangahlangane emzimbeni. Sekawe kaningi. Okay, akuqhubeke nephupho ngoba sengitholile ukuthi yini inkinga. Qhubeka nephupho. So liza ngokufana lephupho noma ngasise endaweni ezifanayo but liza ngokuthi kuthiwa umamami ushonile siyomhloboka eboxini siyombona ngiyakhala kabuhlungu mara ugcina kwalo lizile futhi ngathi lapho like angisakhali kakhulu sengiyabheka nje ngathi ngiyamukela ngithi hayi umamami uhambile ugcina kwalo ukuza ivikile ngathi ngithi umamami uhambile akusenandaba. So linjalo nje alibi lide kakhulu kuba njalo nje kuphela. Oh. Ngithi nje ya. Nibangaki kuma wakho? Ekhaya. Kuma wakho nibangaki? Sibathathu simantombazana. Nibathathu ngamantombazana. Nizalwa ubaba oyedwa nonke. Cha, abayithu bazalwa ubaba oyi1 lo omunye nobaba wakhe omkhulu firstborn. Oh. Pho yini lenefihlo uma wakho kufanele ukuthi anitshene yona ayihlambuluke ngoba ewa nje? Hey, angiyazi mkhulu ngangikhuluma amanga. Yiyo ke into emuyisayo unemfihlo uma wakho khona into eyimfihle kuye. Okufanele ukuthi ayihlambuluke anitshene. Yebo, kufanele ukuthi kube khona into anitshena yona. Akufanele ukuthi ayihlambuluke yena ayikhulume kini. Ngoba elokho uphupha nje wena engathi kuthi ufile noma udlulile emhlabeni. Ukutshena okusobala ukuthi kuyenzeka iphupho lokushona komuntu kube ukuthi uzophila isikhathi eside. Kodwa manje
uyophila ngaphansi kwencindezi noma uyophila ngaphansi kokugula kakhulu, azalale phansi alale esibhedlela ukuthi uyashona angashona sinde, ngoba kunalento angayikhulumile Ngiyakuzwa mkhulu. okufanele ukuthi ayikhulume, okuyiyona lena emenza ukuthi abe nje. And lento fanele ayikhulume kithi ebantwaneni bakhe. Mele anitshene nina ukuthi kwenzakalani ngoba egula nje. Ngiyakuzwa mkhulu. Ngoba uyazi awusho lesibili gogo ngoba yileyo nto nje emhlupha uma wami. Leli lesibili ngiliphuphe kulobusuku engibuya kibo lobu, ngiphuphe ngathi kuthiwa ngiyashada ngisesontweni. Mangishada sengifakwe i-ring ngathi bangikhethele umyeni lo engishada naye. Okay, ephupheni ngiyamazi ngiyambona ukuthi ubani, but akusimuntu engimjwayele kakhulu. Ngathi vele ngithi yo sengishadileke manje sengiyacakeka like ukuthi angisimuntu ojaha umshado, angikashadi and akusimuntu engicabanga umshado. Ngathi vele ngiyazibheka sengifake i-ring ekulu la esandleni, ngathi ngithi yo umuntu sekafaka i-ring manje ushadile. So ngiphaphame nje lapho nami ngizitshela ukuthi sengishadile ephupheni, ngishade nomlisa so. Wagogo. Hey, konke kulengisela ingozi. Ikona into ekulengisela ingozi. Kodwa manje abantu bakho bayakuvusa muzi, bayakuvusa. Ngiyakuzwa mkhulu. Yini indaba uthandana nomuntu onomuntu yini? Cha, umuntu engithandana naye akanamuntu. Hayi gogo ngeke. Ngidlala ngami imali. Mina ngazi anganamuntu ngoba ngihlala naye full time esikhathini esiningi. Manje lo muntu okubulalayo, lo muntu ngoba uhlanganiswa nje nomoya ongahlambulukile, uhlanganiswa nomoya ongahlambulukile, into engakubuyisela ebungozini. Ubani lona okuphosayo kanje? Angazi mkhulu, angazi. Angeke uzazi imfihlo zamadoda, uzazitshela ukuthi uwe kuphela kanti kukhona omunye angeke wazi. Angeke, khona la wamthatha khona lo muntu. Kunomuntu ovelayo la osifazana. Umuntu wesifazana umthole kanjani wena lo muntu? Ngoba phela kunenkinga la. Indlela omthole ngayo lo muntu engathi umhlukanise nomuntu wena. Kwenzakalani lapho? Nangimthola ngihlala naye kunomuntu ebekahlala naye, so bahlukana, washuza mina ke wahlala nami. Ufile wena gogo. Ngiyadlala ngeke uzufe kodwa kunenkinga lapha phakathi kwakho nalomuntu wakho naloya muntu. Hayi asazi. Kodwa yona inkinga nje ejulileyo leyo. So yini ekunika ukushada wena? Uyashada. Kuthiwe ngishadile. Uzokushada impela ufake i-ring engage nemimoya engcolileyo. Sengifake i-ring ngishadile vele ephupheni. Nabafundisi napha ngiyababona bakhona banginikela isibusiso and labafundisi vele bafundisi bami engikhonza nabo vele. Ilapho ke gogo lo muntu omhlukanise nomuntu wakhe noma ohlukane nomuntu wakhe ngenxa yakho kuyaliwa lapho yimpi leyo engakudalela ingozi ejulileyo. Uma nje kukhona into lokhu kuyikuthi ke ngoba yonke lento ihamba nomuthi noma namakhubalo. Aphoswayo nezigadlo. Ilapho nje. Makhulunywa amakhubalo ke into efaka izilwane phakathi. Yebo kunjalo nje gogo. Akwesibonge sedlule la. Bonga mina mkhulu, aphelele yiwo nje lawo ebenginawo. Amen. Amen. Sawubona mkhulu. Yebo kunjani? Siyaphila mkhulu. Ngiyaphila nami. Mkhulu nami ngicela ukubuza nawe nje wami ngila yi2.
Dlula Ngiphupha gogo uloba ngicela abantu sifuna ukukhanyisa. Angizwa. mara ngiphupha loba abantu ngiphupha uba abantu mara ngisahlala naye hlala nomunye umfazi ngiphupha engathi uthi uthenge indlu makathenga indlu uyangibonisa yona indlu nayi angathi RDP uthi kimi ufuna ukuyehlana ngathi sihamba soyi-2 ngiphinde futhi ngile phupha elibuye ngimphuphe Uyithengele sengathi bani? usendlini phakathi uthi indlu leyo uyithengile uthi eyakhe uyithengile ngimphupha sesendlini futhi endlini phakathi uhleli phakathi mara phezulu akufulelwanga ngathi mina ngiyamkoba phezulu ngithi mina hawu uhleli phasi why ungafuleli phezulu athi hayi ngizofulela ngimphuphe futhi engathi uthi usekhaya masekhaya engathi uphakathi endlini uyapenda phakathi uyapenda indlu Kunenkinga ezomehlela lo baba lo. Ngoba umbona ethi uthenga indlu nje uthenga ithuna lapha. Okokuqala lokho, okwesibili lapha na indlu ayikwazi ukuthi uhlale endlini engenalo uphahla noma engafulelwe phezulu. Awukwazi. Kuseyumgodi futhi nalowo, kuseyili ithuna le. Ngazi ukuthi kwenzakalani ngoba nazi izinto lapha na ziyamuwela uhamba uhlala nomunye umfazi. Angazi mina ukuthi kwenzakalani. ngoba lelinye mkhulu ngathi mina ngibuya esontweni mangibuya esontweni uyafona uthi ukuphi ngithi mina ngibuya esontweni angathi uyangilanda enzansi vele sengihlile etekisini uyangigibeza vele uhamba ngemoto emhlophe ngiyagibela mangigibela phakathi emotweni ngigibela emuva ngithola plastic linamasiva ngithi hayi elami le plastic le ngathi uthathe elinye elakhe uthi kimi uphuzise izinto zasesontweni ngithi mina hayi wena ezakho izinto zesonto uzibeka lapha kulo mfazi lo mfazi uyayisebenza kodwa hayi wena moyisebenzisa zingasakusebenzeli hayi ngathi mkhulu sesiyahamba Hayi gogo. Hayi. Kuyikuthi manje into engiyibukayo mina useze wadililwa nayo ingilozi yakhe noma abakubo lo baba lo. Ngenxa yokuthi bamfida ukungcola bamfida amanyala. Yebo sebemdikilile labo abantu bakubo. yo hayi kunzima ke mkhulu Ya ayilapho nje indaba. Wena kumele ukhuleke gogo. ngiyakhuleka mkhulu Kumele ukhuleke ufase isisu lesi ubophe lapha esiswini. Ufase ibhande, ulambe, ulinde. Khulekele eyakhe impilo. Ngizokhuleka mkhulu Okay gogo. ngiyabonga mkhulu Amen. Amen mkhulu njani? Yebo gogo kunjani? Ngiyaphila. Mkhulu Hayi mina nami bengisacela ukubuza lapha mkhulu leli phupho. Ngiyaphupha ngathi kukhona umamkhulu wami osewashona. Ngathi uyangibiza sibuka la imuni kwemuni iyakhanya nje kahle. Then ngizongakuzwa ke mina gogo. Ngizongakuzwa ngisacela ukuzwa kahle, ngicela ukuzwa kahle, ngicela uqale phansi. La engibonise imuni inyanga. Kwinyanga kukhona izilwane eziwu-5. Ngabe ngithe ngicela uqale phansi uthi umamkhulu wakho unjani? Oh uyangibiza uyangibukisa inyanga umamkhulu. Oh. Then kule phakathi kwinyanga kunezilwane eziwu-5 kwakuyibhubesi kuyingwe imuni mkhulu. Oh. Kuyingwe mkhulu. Yebo gogo. Lezi ezinye ngiyibonanga kahle kodwa kwase kuphuma ihashi lingathi liyajayiva nje ihashi liyadansa lapha engathi nami sengilibonele eduze ke manje.
ngaphaphama-ke lapho. Uke wagezela imimoya noma uke walungisa imimoya kwenzakalani? Ngike ngageza mkhulu. Ugezela imimoya? Oh yeah. Alala. Mkhulu. Awuthole umNazaretha omhlophe gogo, uthole umNazaretha omhlophe angazi noma unawo. Uthole lo mNazaretha omhlophe. Bese ungitholela ikhandlela eliyelo nelimhlophe. Ikhandlela eliyelo nelimhlophe ungitholela iglasi yamanzi. Ungifakela amashumi amahlanu phakathi kuleyo glasi yamanzi. Yebo mkhulu. Ungifakela amashumi amahlanu phakathi kuleyo glasi yamanzi. Uthatha umNazaretha wakho. Uthatha intambo yakhe egreen eyibhidani nje egreen uyifake lapho okhala. Bese uyangikhulekela nje. Angikabi nayo intambo egreen kodwa yazi ngikade ngiyibona nje kuleli viki elidlule. Ungithathele yona ungitholele yona bese uyangifasela yona. Ukhuleke ekseni nantambama ukhuleke. U3 days nje ulawo makhandlela la uwacime mawuzoqeda ukukhuleka noma mawuzokhuleka wakhanyisa. Ukhuleke. Mawusuqedile bese ke uthatha lawo manzi lawo uhamba ugeza ngawo ngaphandle ugeze ngawo ngaphandle bese uyangitshela ukuthi uboneni bese uyabuya uzomiselwa inkamba uzomiselwa inkamba ulungiselwe nemimoya yakho ekuhluphayo iyona nje kufanele ukuthi ukhanyiselwe kuyo ngoba uyayibona ukuthi iphezulu lapha na lesi salukazi sasinamandla ukushuthi sasiyinyanga lesi salukazi lesi noma ubuzothi uma ungabe ububa umuntu wesilisa buyoba inyanga ebheda kakhulu ngoba ibizowazi umuntu okuthakatha iwazi umuntu okuphilisa kodwa nje khona inamandla lo yagogo loyana okuphethe. Yebo mkhulu. Kodwa manje uyisalukazi somoya kakhulu ubambe ithunywa lo gogo lo. Yeah. Abantu abaphupha into ezifana nalezo bayawela kulomoya wezanusi ngoba izanusi eziboniswa izinto ezifana nalezo bayawela kulomoya wezanusi kodwa ke akunankinga gogo ukwenze njengoba ngisho. Yebo mkhulu ngizokwenza kanjalo. Yebo lithini lesibili sedlule kulo bese kesidedela abantu. Elesibili mkhulu ngapha ngathi usisika mngani wami ngathi uphansi kwi-cave. I-cave nje enhle umgede. Usisi kabanike lowo? Kamngani wami. Oh. Ya, uphansi emgedeni. Uzothini uma ngithi akusiyo usisi kamngani wakho yiwele lakho lelo? Angazi mkhulu. Oh. Awuqhubeke mhlambe kuzoqoma. Ngizawubona. Simbukela phansi thina siphezulu ufake ibhayi eliblue engalibonanga ukuthi linani kodwa beliblue ibhayi lamabhayi neduku eliblue. Ibhayi lempangele eliblue. Angilibonanga ukuthi elani mkhulu kodwa ibhayi lempangele eliblue. Okay mkhulu. Yebo. Yebo mkhulu. Neduku eliblue. Useyizigijimi lezo, useyiba abaningi sibomoya labo izithunywa. Oh, ngoba into engayisho nje mina ngitshela lo mngani wami ngathi mina uyambona ke lo akawuthinti umuthi. Amanzi nokukhuleka kuphela. Suqedileke. Gogo, yileyo nto leyo kufanele ukuthi uthole inkamba wena zeyithunywa. Thunywa zaphansi, thunywa zaphezulu. Yebo. Yebo bese uyahlungelwa. Uzophinda kutshene lo muntu ukuthi ahambe ezibeni. Aphinde wenzele ukhamba lwezalukazi zaphansi namakhehla phansi.
baphinde ngoba bahlanjululwe ngeqhude elimhlophe. Mase behlanjululwe ngeqhude elimhlophe bazobe sebekutshela ukuthi kufanele ukuthi uyihlunge lemoya. yebo. Mase uyihlungile lemoya base bekutshela ukuthi uyawudinga umhlaba uhlangene. Ukuhamba laphezulu olubambe amagumbi amanomhlaba. Yebo bese ukwazi ukuthi usebenze ngoba inkinga leya muntu lo ombone lapha emafini phezulu enyangeni Yebo. udaba lakho lujulile. Ngiyakufisela nje ukuthi ungatholi umuntu ongahlambulukanga ngoba angeke akwenzele into okuyiyo. Futhi bazohluleka ukukwelapha labo bantu. Yebo, yebo. Yebo bazohluleka ukukwelapha ngoba noma kufanele ukuthi bakuhlole bazoba nenkinga bakumele bakuhlole ngoba into yakho ihamba emoyeni ayibonakala. Hayi kunzima impela yabo mangithi ngiyahlola nje hayi kuba nzima uvele nje kube nzima impela. Angithi lento yakho iphethe imfihlo ijule kakhulu iphethe imfihlo. Ifuna abantu abanamandla nabanayo lento ikuphethe. Yeah, okay gogo, bye bye. Hayi ngiyabonga kakhulu mkhulu, ngiyabonga. Amen. Amen mkhulu. Angimele nginibhadalise manje nina ayikho lento. Nizongikhathaza. Kumele nginibhadalise. Amen. Ninjani? Siyaphila mkhulu. Mina ngine problem mkhulu yamaphupho wamanzi kakhulu elwandle. Lately Gogo ngicela ukuthi ungitshena amaphupho. Ungangitshela ukuthi inkinga yamaphupho aphezulu ezulwini noma waphansi emanzini noma waseyintabeni noma gijima oluhlane. Ngicela ungitshene nje amaphupho akho awu3 siwahlaziye. Okay, lo awu2. Hey, ungalethi 3, 2. 3 mkhulu. Umuntu adeletha 2 lapha. Ngoletha 3 ngoba unjani wena? So mkhulu ngiphupha ngiselwandle elwandle ngaphupha ukukhona umuntu ongubaba engihlambisa but ephethe ibhakethe, and then ngiphuphe again ugogo aphuma elwandle. Lo gogo angimazi, ugqoke isikete esired nesiphika esired, afika aguqa phambi kwami ngilele athi thokoza gogo kum. And then ngiphupha nginendlu elwandle, ngiphupha ngibhukuda elwandle. So ngamaphupho wami welwandle lawo. Elesibili elingihluphileyo ngaphupha uke wahlanjululwa wena noma uke wasiwa olwandle? Azange ngasiwe elwandle but ngihlala eduze nelwandle Cape Town. Oh, useKapa? Na indawo leseKapa ngize ngomsebenzi. Oh. Wazi ukuthi ngoba ngilapha nje ngiseKapa mina njengamanje. Hayi mkhulu kuphi eKapa? Hayi ungezi la kimi, abengingasho ukuthi woza la kimi, ngithi mina uyazini ukuthi ngila eKapa. Yo. Lele ngisaba ngayo kuyelwandle but like last time ngiphuphe lo baba engihlambisa engithela amanzi ngebhakethe aphethe ibhakethe emhlophe. Hayi bakutshela ukuthi kunokhamba lokwethula imimoya okufanele ukuthi ushayelwe lona olwandle wena lushayelwe la ekhanda kuwe. Bese iyavuleka ke lento yakhe ekufunayo ngoba uyoludla lolo khamba 5 days or 7 days. Izovuleka leyo nto yakho. Uyophatha nje inkukhu emhlophe uthola inyongo yayo noma uyibulala uthola inyongo kuphela. Bese kufike bekushayela lapha bakuthula imimoya bakugeza imimoya. Mabeqeda ukushayela lolo khamba bese bekunika impande emhlophe. Uhambe uhlambulule ngayo endlini. Yo manje hayi kuyobe sekupheleleke gogo, kuyobe sekuvuleka lento kufanele ukuthi ivuleke lapha. Manje ngizoncedwa ngibani lapha eKapa Nkosi yami? Hayi bakunceda ikhona izinyanga zala eKapa. Yo mkhulu. Awukazi ngomsebenzi wena ngozosebenza abantu lapha eKapa. Hayi bo Nkosi yami mkhulu. Yo hayi kumnyama kuvalekile akudibani akuhlangani nix like yo amaphupha yangisokola. Unayo transport?
Angina transport but ngihlala eduze naselwandle like hlala 15 minutes away from elwandle Oh, lapha eBlowback. hayi mina phela ngizazi indawo zala eKapa. Ngize nje nami ngizoyisebenzela abantu. I-transport ngayi-arrange kuphela mkhulu, ngayi-arrange serious. Ngizoqala ngibambe ibhande mina kusasa. Uma ukuthi ungaba nendlela ungeza la ungithathe ngihambe ngokushayela lolo khambo lwandle mina kwenzele. Sibone ukuthi ngithi ngihamba ngibuyele eThekwini uyobe kwenzakalani ubunjani. Eish, hayi kuvalekile kumnyama, amaphupho ayangihlupha. Like ngiphupha omunye ugogo aphuma ngaphakathi lezi zindlu oronda, nithi ngoronda. Lo gogo athi kimi athi wena ungacabanga ukuthi sometimes ungacabanga ukuthi uyathakathwa. Inyoka abantu bakini bebanayo. Hayi mkhulu, inzima lento. Angithi mina ngithi kuwe kufanele ukuthi ohlanjulula imimoya wethula imimoya kupholwandle wena. Ukuze uzovulelwa zonke lezinto zakho lezi. Ushayela ukambo lumhlophe la ngokubona ibhakede nje. Uzoshayela ukambo lumhlophe la ekhanda bakwethule ukuthule lelo kambo lolo. Bese uthola ukambo uzosala uludla wena. Ulisebenzise lolo kambo lolo luzokuhlambulula lucacisela ukuthi usho ukuthini lo gogo ngoba ethi abantu bakini babephethe inyoka. Ngiyayisaba leyo nyoka leyo. Ngeke ngathi ngihlele e-dining room ngayibona ipython emnyama, ngayibona ngamehlo. Usazoyibona awuyiboni wena, usazoyibona. Mangilele ebusuku kuvele inyoka emhlophe, kuvele inyoka eyiyelo. Uhlala ngakabonzi. Uhlala ngakobonzi. Wena gogo ngifonele uma ukuthi uyalidinga usizo sikusize thina. Sibone ukuthi uzosizakala. Okay mkhulu, ngizokusendela imessage, ngiyakufollowa na ku-YouTube, inamba yakho nginayo. Okay. Yeah. Hayi kuyabheda mkhulu Hayi kuzobonakala gogo wena manje umoya. Lesalukazi besigqoke isiphike esiredi nesikete esiredi siphume elwandle siguqa phambi kwami sithi thokoza gogo, so hayi angifuni ukuthwasa mina. Nayo phela inkinga yaloya muntu loyana ophethe lento yakho ukuthi uwele bungomeni, angazi ukuthi ungene kanjani. Kodwa manje uyabona ukuthi umoya wakhe kwangesiwo umoya obungoma. Yebo, kwangesiwo umoya obungoma. Ingakho ngithi kufanele ukuthi uyihlambulule lento yakho. Because ngoba ngizoke ngiyenza ivideo ekhuluma ngedlozi nobungoma. Yakuzwa mkhulu. Hayi bantwana bethonga ngihluzwa abantu lapha bayangifonela. Okay mkhulu. Yakuzwa ke. Ya. Mina ngikwazi ukuhlala lapha ku TikTok. Sengizophuma nje manje. Abazongena manje ngenza abathatha. Angikwazi ukuhlala lapha, ngisuke ngihlala nje ngoba ngiyolokhuzana. Kufanele ningibhadale manje. Umuntu eza namaphupho akhe amathathu 3 akhipha 150. 50 rand. Iphupho lilodwa. Inhlaziyela amaphupho mina ngoba. Iphupho alihluphi iphupho. Ngifuna ukuthi nje uliqonde njengoba umuntu elikhuluma. Bese uyalilalela ke nawe emoyeni ukuthi lithini kuphela. Namele uliqonde kuqala njengoba elikhuluma umuntu ukuthi uthini lo muntu. Bese uyezwa ke emoyeni wena ukuthi uhlushwa yini lo muntu lo. Yini lena emhluphayo ezimpuphisa into ezifana nalezi. Hayi ngiyakuzwa mkhulu, ngiyabonga ke. Umuntu ongena manje ufuna ukuthi ngimthathe nina. Ngizokwenza njalo mkhulu. Ngizokudm. Ungangithinta nje bese sikulungisele ngoba ngeweekend ngizobe ngibhizi khona la eKapa ngiyemanzini. Kufanele ukuthi ngibase emanzini abantu. Okay. Ngiyabonga mkhulu. Amen.
Okay gogo siyabonga. Khehla lami. Thokoza mkhulu. Amen kunjani? Hayi ngaphila mkhulu. La nginamaphupho mkhulu. Awukhulume nje usondeleke efonini ngikuzwe khehla lami ngoba ngikuzwe ukhulumela kude. Oh mkhulu nginenkinga la amaphupho strange. Yebo khehla. Yebo njengokuthi nje nginawuthi nje ngike ngiphuphe umuntu nje uthamba umuntu engamazi. Ngimphuphe nje ebeletha nje. Ngoba ngeke ngaba nalo nini kuthangi. Ngike ngaba nephupho nje ngiphupha umuntu ebeletha. Ha. Angimazi nokuthi ubani kodwa nje la ngilala ngakhona nje. Maningi nje amaphupho nje hayi ngincova nje ngiwaphuphayo mina. Mana unayo uma wengane noma unayo intombi ubusuthandana nayo isikhathi eside wayithembisana wena. Nginayo intombi kodwa hayi ukuthi sesithandana isikhathi eside ngicabanga ukuthi unyaka wesibili lo njengoba usuphela nje kulonyaka lo. Sengithi ke mina kuwe unayo uma wengane noma unayo intombi ubusuthandana nayo isikhathi eside nahlukana. Hayi cha mkhulu. Awunayo uma wengane. Bolo umuntu okuthumelela ngezilwane ubani lo? Okuthumelela ngabantu abazalayo. Angazi nami mkhulu nami nje naleyo confusion nje. Maningi nje amaphupho engiwaphupha nje anyantisa. Ngoba phela leli alidingi ukucazwa nje. Ilo muntu wesifazane ongafuni ukubona impilo yakhe yaphambili okugadlayo yini kwenzakalani? Usekhaya. Useyimbangini. Kwenzakalani la? Nami mkhulu angazi mkhulu yabo nje ngathi nje ngaye ngithola ithuba nje kahle nje ngikuxoxele nje ngezinto ezenzakalayo nje ngempilo yami nje ngoba nje zingxova nje. Ukuphi ngokuhlala wena khehla? Yebo ngise-Adams mkhulu. La eThekwini. Oh use-Adams. UseThekwini. Abantu baseThekwini angiboni ukuthi ithuba lami lithokola manje abantu baseThekwini. Abantu baseThekwini bangifonela ngisegoli. Bathi siyeza mkhulu ukuphi ngithi ngisegoli ngifonele ngosuku lokuthi malifika lolo suku lolo abasangifoneli useyayithulela nje. Usengifonela sengingekho ngiseKapa. Ukuphi mkhulu? Kanjani manje uyayibona le nto le. Ukuthi into zokudlala. Hayi. Kodwa ubungafika lapha na kunika isiwash esibomvu noma esimnyama. Ukusisebenzise nje leso siwasho leso sixoshe izilwane. Sishaya izilwane uyongitshela ukuthi uboneni. Ngoba kusho ukuthi uyembulelwa wena. Ngento oyifake wena enkingeni yayo noma okuwumuntu nje osuke umona. Abona ukuthi makakudunusele akuzalisele ngabantu ngoba bezala nje. Hayi ngezwe. Ngoba isilwane lezi ugadwa ngesilwane engathi wathandana nomuntu wamhetha wamshiya. Manje uyazi ukuthi mawuthandane nomuntu mhlawumbe kwakho into omenzela yona njengokumlobola noma ukumenzisa ethembisa esithile noma umzalisa umntwana wamshiya. Kwenzeka lezi zinto ezenzeka kuwe. Ngoba nje mkhulu nje nobuso bami nje manje abukho kahle nje. Yonke into ayenokhudula lo muntu khehla lami. Mangasiyo umuntu wasekhaya ongowesifazane lona uphatha into engashamblukile njengoba bekuvezele nje wena kuyoba umuntu obuthandana naye ngoba manje ukhomba ukuthi umuntu wesifazane osondelene wena naye. Angithi nje alidinga isichazo leli phupho liyazisho nje ukuthi umuntu osondelene naye ngoba akakwazi ukuzala umuntu olokhuzana oqhelelene naye. Ikhona nje inkinga enkulu ila ekhaya noma ikulezi intombi zakho lezi. Ngoba nje mkhulu nje uyedwa umuntu engizwana naye. Ngosiyami. Hayi mhlawumbe uyikhohlisela mina nje angazi lutho phela mina. Angazi lutho mina lithini iphupho lesibili khehla lami sedlule kulo. Ngoba abantu abasangena manje nje laba bongena esifuleni nje.
laba nje abalandelene abakusiwo amaphupho lana zibonakaliso nje straight into engadinga sichazo ekubekwa nje njengoba injalo njengoba iyiyo hayi mkhulu lelo kugcina-ke leli engilibuzayo. yebo Ngike ngaphupha izolo ya engisi namhlanje vele ngoba into yasentatha. Ngaphupha nje ngiyibona nje ngathi ngisemalini nje le yamaphepha bekade ngathi nje iningi nje iseke ekamereni lami la ngilala ngakhona, kodwa bekuyimali nje ngathi yakwamanye amazwe efana nala ko Lukunda la lezi ndawo lezi zo-USA kuleyo ndawo leyo kahlahla amadola. Ngeke ngayiphupha ngathi khona umuntu ongitshela ukuthi uma ngiyithatha ngingayithathi kube ngathi ibaninga ngithathe le ngiyidingayo. Vele nje ngaphaphama-ke lapho kulelo phupho. yini uthwele Mkhulu mkhulu athi ngiyehlupheke. ngiyadlala khetha lami ngiyadlala ngithi uyabona ukuthi uthini lo muntu uthi yena ithathe ungayithathi kakhulu, ithathe kodwa ungayithathi kakhulu. Uyabona ukuthi lezi zinto zakho zalezi igandlo zabantu abadunusayo nabazalayo ziyahlupha, nalaba olala nabo wena ungathi uyalala lapha ebusuku ziyahlupha, zikuvalela inhlanhla yakho ingafika isheshe ihambe ubone ngathi uphelelwa izinto, uphinde kukhanye uthi kusakhanyile kwesikhashana uphinde uphelelwe izinto. Isho njalo le mali ngoba ethi lo muntu ungayithathi yonke, ungayithathi kakhulu. Ngoba iyakutshengisa ukuthi ukukhanya noma inhlanhla ikhona, kodwa manje inkinga kunalezi ithikameze ezikhona zalaba abafazi abadunusayo nabazalayo abakuvalelayo, ngoba phela isilwane leso sibona sizala wena. Akusiyo umuntu phela lo. Kole angani noma manje sengikhathele akwesithathe laba abasele bese siye ngiyaphuma nami ngiyaphuma. Hayi ngibongele mkhulu. Okay ke hlalami uhamba ugeze maye ukuthi kanjani ufike lapha kimi ngizokunika isiwasho mina esizokusiza. Hayi mkhulu ngisengokuthinta nje khona la ngoba ngiyakufollowisha. Hayi akunankinga ke hlalami, akunankinga, ngiyabonga mfowethu. Ngibongele. Awungene Khokhovulu bani ukhombo. Baba kunjani? Kanjani? Hayi sikhona. Sikhona. Ukhuluma kanjani uvala imic? Ayivaliwe ngapha kuwena. Hayi mhlawumbe ivaliwe kimi ngempela uthi ngiyivule. Awukhuluma kahle ngizwe. Yebo ninjani? Hayi ngiyaphila. Hayi awukukhulume ngoba le mic yakho ikushuthi ikhuluma ivaliwe. Yebo khe. Yebo mkhulu cha ngithi nami ake ngibuze la ngiyeza phela uyachaza mkhulu. Bengisacela ukubuza la. Nginesibonakaliso esithi la masifika kumina sithi angembethe. Nami ngiyibona impela ngihlubule ngingaqhokile. Iphupho lelo. Sibonakalisa impela. Hayi kulula leyo nto leyo. Ukuba nqunu ukuhlazeka ngithi uyazi ukuthi uma uba nqunu phambi kwabantu uyahlazeka okokuqala lokho. Yebo. Okwesibili ke ukuphupha uhlubulile ikhona into ezokuhlubula nje kanzima kabi. Ngoba iyasho nje ukuhlubuka noma ukuhlubula. Khona into ezokuhlubula nje ezokuphatha kabi kakhulu uma ukuthi uhlubulile nje umzimba wonke. Nekusuke kukhona into ezohamba nje kabi. Ukuhlubuka noma khona into ezokuhlaza. Ikuhlaze nje impela kanzima. Izigcina ikuhlubula inhliziyo. Ngoba manje uzasho omunye umuntu ethi awugqokile.
Nokusho ukuthi uphandle phela wena yonke into yakho kahle kahle ayifikile kuwe izinto zakho. Usokole kahle kahle. Uyawuqonde lokho futhi ukusokola kwakho akusikho kwamanje nje. Futhi akupheli manje. Ngoba ethi uphandle nje unqunu impela nje unqunu. Awugqoke ngani? Ukubuza kahle impela ukuthi le ndoda yahlala kangaka kodwa ibona izinto zayo ingahlambuluki noma ingaqondi. Ngithi uyayibona? Yebo. Ilapho nje khehla lami, ilapho. Yebo, ngoba manje kukhona elinye la elifikayo ngiboniswa kunomuntu ogqoke into ezibomvu bese ethi angihambe ngiyomkhela amanzi ngithengele nojuice womile gqoke into ezibomvu. Oh, ufuna ukuthi umhlambulukele kuqala noma umhlambulule kuqala bese uyamphakela. Awukwazi ukumphakela unje. Oh. Yebo. Kufanele ukuthi uhlambuluke kuqala bese uyamphakela. Umenzele itiye noma iladi. Aha. Yebo. Lokhu ngelinye ilanga sesikubiza sithi imisa. Okay. Yebo. Ngiyezwa mkhulu. Ya. Ngoba kungenzeka futhi ukuthi ngoba ethi mhlambulukele nje bese uyamphakela. Uye lo nothi uphandle. Ngoba embethe kuwe. Uthi uphandle. Akangenile endlini, uhlubulile noma uhlubukile. Noma uyagodola. Aha. Kungani ungaqokile wena? Yebo, ilapho nje indaba yakho. Ngiyezwa mkhulu. Yebo khehla lami. Yebo. Angazi noma ngasho nokugcina. Hayi, ubona uyabona manje usofuna ukungigabela. Uma manje kungena omunye. Hayi, okay Nkosi yabo. Amen. Amen mkhulu. Ninjani khehla? Siyaphila mkhulu njani? Hawu siyancela nathi mfowethu. Hayi siyancikazi mkhulu njengoba ngikhuluma nawe nje manje nje ngishawa uvalo nje engalazi nami ukuthi kusuka inhliziyo isho amanje. Hey bakhala lo mkhulu uyathetha lo umkhulu uyathethisa. Kodwa buka nje sikhuluma kamnandi kanjani la. Hayi. Uyabona ukuthi sikhuluma kamnandi kanjani? Awu sikhuluma kahle. Akekho oxabana nomuntu. Akekho. Yeah, okay. Mase sikhuluma indaba ikamoya sesihleli phansi. Into engayifuni ukuhlushwa, angifuni ukuhlushwa, ngizwana ukuhlushwa. Manje labantu bamanolako lunzima olubhedayo. Angiyezwa mkhulu. Kusafanele ukuthi ngibaphekele impepho ngiyithele la. Ngiyadlala khehla lami awudlule ngamaphupho akho nje besikhona ukudlula sibone ukuthi kwenzakalani. Okay, so mkhulu. Ushawa ingebhe nje ushawa ingebhe yini uyaphoswa. Hayi. Unezigalo zeintombi. Hayi mkhulu. Sithi mina noma kukhuphuka ithunywa. Ngenzeka ukuthi kukhuphuka ithunywa. Hayi ukuthi ngoba unezigalo zeintombi. Ngoba phela umuntu oshawa lo uvalo okusho ukuthi bamfakela undabula livalo bakufakela umalilisa bakulilisa lapha. Saze lapha ezintombi lezi eziphatha amabhodlela nemithi iqabo lezi. Hayi mkhulu angiboni ngathi yilezo kumina hayi ngathi hayi ngeke mkhulu hayi. Oh uvalo lwethunywa nethunywa ke ziyalidabula uvalo kakhulu ngoba isithunywa sihlala sethukile. Ingakho isithunywa mase kungena ihlobo sihlale siphezulu siphakama mangena isama ngoba kusuke kuzoduma izulu sihlale sethukile siyethuka isithunywa. Asizwani nolaka ngoba isithunywa sifana nomuntu wesifazane oshawa njalo ushawa indoda njalo. Mayike yaqhamuka nje ngisho kwakuthiwa wenza into encane angaquleka nokuquleka. Oh. Mkhulu
mkhulu ngenxa ngiyabonga. yokushaya lo uvalo ukuthi kazi uzofika thini namhlanje lo baba, uzofika enzeni namhlanje lo baba lona, uzongishaya ngani namhlanje ngemvubu noma ngesagila. Isithunywa-ke leso phela, isithunywa siwela komama nabantwana. Isithunywa ibona igijima. Manje izulu liqhamuka nengonyama yezulu yaphezulu le, amakhehla amadala leyo abhonga lapha phezulu. Awuthi uyayibona? Manje uma uneyithunywa usukwazi ukuthi kufana ngisho nengane uma uqhamuka yethusa uthi wa iyakhala nokukhala. Angithi uyayibona? Ya, ithunywa-ke ingakho ehlobo ziba phezulu kangaka, ziyakhuphuka ehlobo ngoba zisuke yilalele lo moya ovunguzayo nalamandla. Ya khehla lami, ungachaza-ke amaphupho akho sikwazi ukudlula. Mkhulu, shuthi iphupho lokuqala ngisenkonzweni, shuthi mina ngisondeza yona. So ngisenkonzweni. Nawe usaphi umoya ongcwele eziyoni? Ngisenkonzweni nawe usaphi umoya ongcwele eziyoni? Isiyoni lezi kumele sisibuyisele esayoni ngempela. Isiyoni lezi zenu le choral yenu lena umbhedo le choral. Isiyoni kumele sibuyele eZayoni manje. Sikhuphukele entabeni sehlele emanzini, sikhuphukele entabeni sehlele emanzini kulindwe. Njalo ngolesihlanu kuyalindwa. NgoLwesibili nangolesihlanu noma ngolwesibili nangolesine ayidliwi inyama. Khulekwe kulindwe ngoba ingilozi yaseSiyoni yayilele lapho, ingakho yayelapha ngeqiniso nje. Manje ayiselaphi umuntu, bacabile bafaka amabhande bagijimisa izizwe, babhema bayenza yonke into bathi babhemela abantu abadala. Umoya ongcwele uyephi eSiyoni? Ngoba iyona nkonzo yaqhamuka nazo zonke lezi inkonzo oyibona manje. Inkonzo yosindisi idabuka eSiyoni, inkonzo yakaShembe idabuka eSiyoni, inkonzo yiphi idabuka eSiyoni, zonke lezi inkonzo idabuka eSiyoni. Ingakho uSiyoni usibona ngathi sihlukile nje kulezi inkonzo. Ngoba lezi ezinye inkonzo ezingezokudabuka eSiyoni zihamba nemfihlo ethile eziphila ngaphansi kwayo. Manje iSiyoni simsodwa le, into enkinga yaso manje sesidungwe imimoya yobungoma iSiyoni. Sesidungwe ile mimoya ethinta impande, kanti iSiyoni besingaphathi muthi, besingaphathi impande iSiyoni. Besiphila nje ngomoya ongcwele. Manje umoya ongcwele uyaphi? Uyephi? Uye kuphi umoya ongcwele ngoba imimoya ingaka nje? Akwasibuyisele lengilozi eZayoni. Kwesiyibuyisele lapha eYoni lengilozi. Iyeke ukuthi ingilozi yaseSiyoni idungwe imimoya. Ngoba umoya ongcwele ubalekile. Phela eSiyoni sekungene umoya wasentshonalanga eSiyoni. Ufana nabo le mimoya lenevukile manje yobungoma. Imimoya yasentshonalanga nayo. So manje umoya ongcwele asiwazi thina ushoneni. Siyawufuna umoya ongcwele, siyawufuna ukuthi ubuye. Umoya waseSiyoni. Ayi mina ngazi. Neyikhali eSiyoni sezaphathwa ngisho abantu besifazane. Ikhali sezaphathwa ngisho abantu besifazane. Kanti abantu beyikhali obani? leSiyoni niyasidunga nini? Senaqobosha-ke ayina naqobosha, nagqoka amaqoki senkonzweni, kwakhiwe ingubo eyiqothileyo. Ongazazi ukuthi ziqhamukaphi eSiyoni ngoba iSiyoni esokuphinda. Manje hayi
niyadlala awukhulume khehla amaphupho wakho la. Mkhulu. Shothi uma ngisenkonzweni esakwazi ngibona isakwazi sehleli phansi sifa ijazi eliblue. Shothi manje ngimile phambi kwale sakwazi siphethe impepho yamawele kodwa uphethe into encane afika ivuthise bese angihogelise yona. Mengiqeda ukuyihogela lempepho le ngivele ngisho phezulu ngekhwela. Bengiqeda lapho ke qhamuke omunye ubaba khona phansi enkonzweni aqale aprofit akhulume nje indaba asho ukuthi uyabona umoya wami ukuthi usuphezulu kakhulu. Uyasho ukuthi uyabona ukuthi igama lami ngiyalibhala kodwa liyacishwa. Ebese ke okunye angisakukhumbuli ke. Wekhehla into yakho nje uyazi ukuthi uma ungangenzela kanje ungenzele nje 2 weeks nje wakho ungayi enkonzweni. Yebo. Ungayi enkonzweni uthatha impepho yamawele ushone nayo entabeni. Enye uyihlephule uqume ngayo uphalaze ngayo, uqume ngayo uphalaze ngayo, uqume ngayo uphalaze ngayo. Wenza njani ke? Uyangifastela from uMsombuluko until Friday. Ufaste ekseni ngo6 khumula ibhande ntambama. Ekseni ngo6 ngolesibili uma uzofasta uphalaze ngempepho yamawele ntambama udle. Ekseni mawuzovuka uqale uyibhande lakho uphalaze ngempepho yamawele ntambama udle. Uhamba uyokhuleka entabeni for 2 weeks ungenzela leyo nto leyo. Bese uyangitshela ukuthi after 2 weeks kwenzakaleni kuwe. Mawuzokwenza ngokweqiniso lokho engikusho. Yeah. Ufuna lokho nje. Asikho isidingo sokuhlazela amaphupho wena kufanele ukuthi ngikunike lento ezokwenza ukuthi lo moya ubambe. Uyangizwa? Ngiyakuzwa mkhulu. Yebo ilele lapho nje. Ilele lapho nje ungaliphinde lesibili ngedlule kulo. Bese uyahamba ungenzele lento engikutshena yona. Elesibili mkhulu kade ngisekitchen. Shothi manje ngisekitchen. Ade wenzani? Kade ngisekitchen. Yebo. Shothi ngisekitchen ngimile noma wami uma usadlula ngo-2020. Wadlula shothi manje mingimile eduze kwakhe ngimcela ngithi manje sacela ungenzela isiZulu. Mangenze mengiqeda umcela ngibona sokhona ukhambo osijwayele ukuba nalo emsamo phakathi ukubona utshwala bezulu mhlawumbe mawusakubeka eceleni ukuthi kuze kube namagwebu aphezulu. Ingwebu yebo. Yebo, so phakathi kulelo khambo kusanjalo and uyalishaya lolu khambo longendukulo ke eligoqoze ngize ngisondele eduze kwakhe lo eligoqoze ligcine nami sekuphakama umoya sengimemeza leso sikhathi leso eligoqoza angayiki nje alo eligoqozile ngize ngivuke. Hey khehla lami uyazi ukuthi leli phupho lakho akumele ngilihlaziye mina. Into okufanele ukuthi uyenze awuhambe wenze lento engikutshena yona bese ubuya ngitshena ukuthi kwenzakaleni. Ungifonele nje. Yeah. Uhlalaphi? NgiseThekwini. Ngoba wena kumele ukhushulelwe umoya wesithunywa sabalozi. Into kumele wenzelwe yona. Kodwa manje akukwazi ukwenzeka lokho inkambu ungayitholanga. Ngoba wena udinga inkamba. Ngoba ubona lo liyakhamba notshwana nje elishala phuphuma igwebu.
ngikutshela ngokusobala ukuthi sewudinga ukuhamba lento yakho iyobhoboka uma ungakuthola ukuhamba. Lento yakho mina ngingayinika iviki nje lilodwa wenza lento engikutshela yona bese ngolesihlanu ungadli uze uyodla ngesonto mase sibuye empophomeni ngibuka ukukhulekisa mina empophomeni ungitshela ukuthi kwenzakaleni. Ngiyakuzwa mkhulu. Ngoba lento yakho ivalwe lapha enkonzweni ayikwazi ukuphakama phakathi kwenkonzo. Ngoba umoya ongcwele awukho enkonzweni usuwalahleka usekho. Ngingaqondile ukuthi ngizokhuluma into ezifana nalezo. Siyabonga khehla lami. Bye bye. Kulungile ngiyabonga mkhulu. Kunjani gogo? Phela mkhulu ninjani? Ngiyancenga nami. Yebo mkhulu. Angazobuzonyizwa ngoba sengisemgwaqweni kuyakuruza le moto enkulu. Mkhulu, bengicela ukubuza yazi ukuthi ngiye ngaphupha ngazi ukuthi ngisemsebenzini lo engiwenzayo. Ngimikisa i-patient ewodini kodwa uma ngifika ewodini ngifica kunomuntu wesifazane obelethayo lapho. Uma ebeletha lapho umuntu wesifazane ubeletha ingane ingaphumanga iphume ingubo yini ukuthi ephume esemanzini uphume nale bhola leli lonke lakhe ne. Kodwa-ke uma eceda ukuyiteta mangithi ngibuka ezandleni zalo sisi lo ugabile ubuhlali kodwa ngikukhumbula ukuthi bunjani. Usista lo omsizayo uthi kuye uzalwe wembethe wena. Uzalwe wembethe wena uzalwe wembethe na. Basho njalo mkhulu. Basho njalo. Uyisangoma samanzi wena. Basho njalo mkhulu. Bathi uyisangoma samanzi. Uke wazidla inkamba zamanzi. Cha mkhulu bengingakaqalisi ukuzidla inkamba. Uke wahlanjululwa ngokwasemanzini. Yebo mkhulu. Okay, kwenzakalani uma uhlanjululwa ngokwasemanzini? Uthi sithinde esisalika somoya kuwe. Mkhulu yazi mina into engeke ngiyibone nje ma sisemanzini ne. Kuye kube nenkinga mangabe kukhona umuntu ozoba seduze kwami engithini. Ngathi uthi ngingaba yi-1 bangabi khona. Kodwa-ke esikhathini esiningi bahlezi bekhona vele. Gogo wena usafuna ukudijwa emanzini udijwa uzoquleka. Angisezwanga mkhulu. Mele udijwe emanzini uzoquleka wena. Uma ungakuthole mina nje ngokufaka emanzini uzuyinyele phakathi emanzini. Hayibo. Ngiyakutshela. Mele udijwe uzoquleka wena ibhoboke lento yakho. Ushayela ukuhamba lapha ushayela ukuhamba ubhonge lento zakho zalapha emanzini ezikubhodlisayo. Ngiyezwa mkhulu. Uthi uzokuthi ngiyokufaka uzoyigagela. Ngiyokufaka emanzini mina uncame. Hayi ngiyezwa mkhulu. Kodwa udinga ukuthi ufake emanzini sakuhlushwa. Uma ufake emanzini ufakwe lesara size sibonge ukungena lapha emanzini. Ngiyawasaba nalamanzi lena. Hayi ngeke uziwasabe kanti uhlala ungena kanjani emanzini uma uwasaba wena? Uyangena emanzini noma balinganisa ukufaka emanzini? Mangisangena ngiba nobalo. But mase phakathi. Kube sokuba right ngiyawasaba. Mele ngufake uzuyinyele ke wena awukafakwe emanzini wena. Hayi Nkosi. Wena emanzini awukafakwa wena kufanele ukuthi ufakwe emanzini. Hayi kusamele ngithole inamba yakho ke. Wena mele ufakwe emanzini awukafakwe emanzini wena kumele ufakwe emanzini okwangempela wena.
ufakwe emanzini utholelwe iy'nkamba zamanzi ushayelwe zona, ufakwe emanzini utholelwe iy'nkamba zamanzi ushayelwe zona, ufakwe emanzini utholelwe iy'nkamba zamanzi ushayelwe zona, uzoze uqonde ngqo lo muntu asho ukuthi ufunani kuwo. Hayi, ngiyakuzwa mkhulu. Bese mkhulu ngisacela ukubuza nalelinye futhi Phupho. Ngike ngaphupha ngazathi sihamba endaweni ngathi kumadwala so ane and then phambili kunamanzi ngihamba nomuntu engizwana naye kodwa masiya lapho kulamanzi kuvumbuka into engazuthi ufish kodwa inkinga ufish loyo wakho lona unemoya naye okokuqala nje lokho. Wamnika ubani wena lo muntu? Okay. Sisendaweni esihlala kuyo. Angisezwa ngakhulu. Waphuphani wena ngalesikhathi uzodibana nalo baba wakho noma lo muntu wakho? Mkhulu kwakungasiphupho kwakuyinto ethi kukhona umuntu osebenza ngabantu ozozwana naye ozoba ngaso then ngiceda ukukhuluma kuyabuya ngephupho uye lo muntu lobe bangikhombisa yena insafu. Mina sengiqedile mina nawe. Ngiqedile mina nawe noma ungaliqedelanga lelo phupho lakho. Fana ukuthi ukhanyisele wena uhlanjululwe ukuze into eziningi nizokwazi ukuthi nibambisane kuzo. Naye lo muntu wakho lona iy'nkamba zamanzi akayitholi. Yezwa mkhulu. Ilapho nje gogo. Maye mkhulu kuza kanjani ukuthi kuyakhonakala ukuthi bakuhlanganise lo muntu maceda lapho nalapho ihlezi ngixabana njalo. Angithi ngiyoba ngutshena nje mina ukuthi wena awukahlanjululwa wena. Wena awukahlanjululwa lamakhehla akho aphezulu lapha kuwe awakwazi ukugobela lo baba wakwakho. Ngiyakuzwa ngoba wayidlile impahla. Angisezwa ngakhulu. Gogo. Uzongifonela okungcono uma ukuthi uthola isikhathi ungifonele ngoba ushawa nayi network lapha ngazi ukuthi kwenzakalani. Yebo mkhulu ngizocela ukuthi ngikufonele mama sengifika le emsebenzini ngoba manje sengisemgwaqweni. Okay, akunankinga. Bye bye. Siyabonga mkhulu. Thathe laba babili noma ngibayeke. Akunishoni. Ngibathathe laba babili noma ngibayeke laba balapha ezansi. Hayi ungeno yaphi? Angeke ngisanithathe papa yini? Angisanithathi papa yini? Bengizothatha laba babili okade berequestile laba babili. uRich Mama lo nomthizoni bengizothatha bona mase ningena niba babili futhi sorry papa yini siyabonga abantwana bethonga ngiyabonga kakhulu bengithi nje angidlule lapho nginisize nje kancane ngimsiza kancane ufuna ngihlale wena Mthizozo ufuna ngihlale lapha wena Siphe hayi papa yini bengine ngizothatha laba babili laba bangenile manje niyangena nani manje niyangena nifunani Kunjani mkhulu? Unjani? Ngiyaphila njani?
Ngiyanizwela nje ngithi ngiyanithatha. Hey wenze mkhulu, siyabonga mkhulu, siyabonga. Hey. Hayi siyabonga Khehla. Indlela esibonga ngayo. Hey mkhulu, yazi lami ngihlishwa iphupho la yazi. Lithini iphupho Khehla? Kusho ukuthi ngiyahamba nomngani wami. Yebo. Ngathi sihlangana namaNazaretha. Kodwa sihlangana noKhanti bese uKhanti umdlalo webhola bese yangichazela ukuthi ibhola lidlalwa kanjani. Ubani? uKhanti umdlalo webhola nje lo ngikhuluma naye. Ngihamba nomngani wami kodwa. uKhanti lo waseFrance? Yeah. Oh. Yena mkhulu, yebo mkhulu. So uyangixoxela ukuthi ibhola lidlalwa kanjani, ngiyamlalela-ke. Bese kuba ngathi songena eklasini nomngani wami. Hayi bani? Hawu. Kube ngathi songena eklasini nomngani wami. Yebo. So mangabe sizongena eklasini bese ngisifica umvangeli umuntu ofake nje impulampula egreen. Bese umngani wami ayangikhulumela angibuzela ukuthi khona into afuna ngathi kufanele ngabe angibuzela wona. Bese wamthulisa bese akathula kubuze mina. Bese mina nami ngiyabuza ukuthi ngingayifaka yini uniform singena eklasini la ngoba khona ama desk. Ngiyabuza ukuthi ngingayifaka yini i-uniform. Bese aphendula wathi ungayifaka. So lento le angazi ukuthi isho ukuthini mkhulu, ngicela ungicacisele lapho mhlawumbe. Uqale nje phansi ngoba ngisuke ngaphazanyiswa ingane lapha ishaya umnyaka. Kusho ukuthi mkhulu ngihamba nomngani wami la sihlangana noKhanti, uKhanti sidiscuss indaba yami naye nebhola nje ngixoxela ibhola kumele lidlalwe kanjani. Yebo. So kusenjalo bese ngibona sesongena eklasini naye umngani wami lo. Uqala nje lokho ukuhlangana naloKhanti lona uhlangana nezithunywa. Ngoba exoxela nje ukuthi ibhola kumele lidlalwe kanjani uhlangana nezithunywa zakho okuyizona eziphethe impilo yakho noma owazalwa nazo. Ngoba uhlangana naye nje. Ukutshena ukuthi ibhola lidlalwa kanjani. Umbona umuntu kwedlala ibhola kusuke kukhanyisela ngokusobala ukuthi izithunywa zisuke ziphakeme zigijima lezo. Ngithi kuyagijima egroundini. Zithunywa lezo. Naye uthunyiwe ukuthi azoziveza lapha kuwe. Lo yamuntu ophethe izithunywa zakho. Hayi uKhanti. Uye ngoba uyisigijimi sale ebholeni. Uyisithunywa oyokwazi ukuthi wena usheshe ukwazi ukusirecognize. Usithathele ekhanda. Yebo. Bese sangena eklasini. Masingena eklasini khona nabanye abafundi kodwa phambili lapha umuntu okhona umuntu ufake impulampula ehlaza. Bese umngani wami lo uyiNazaretha bese afuna ukungibuza ethiwa akathule angikwazi mina ukuyikhulumela. Bese ngiyayikhulumela ngiyabuza ngingayifaka yini i-uniform. Yebo bathini yena? Lo muntu engibuza kuye athi yebo ngayifaka but angiqondi ukuthi kusho ukuthini ngalokho nje selokhu ngihluphile nje kaningana ngicabanga angitholi impendulo. I-uniform. I-uniform. Angithi i-uniform uyazi ukuthi iqala iyisehlukaniso. I-uniform. Uma omunye egqoka ured, omunye egqoke ublue. Senihlukene lapho nje ngokukamoya eqala. Yebo. Kodwa manje ngagqoka uwhite nonke, nigqoka ublue nonke, nigqoka ugreen nonke, kusho ukuthi nimunye lapho. Angithi? Yebo. Ngoba ethi wena ifaka uthi wena ngayifaka uniform uthi yena ifake uyangena lokuzaneni esithembisweni seyithunywa. Usuzoqala manje uxhumane nezithunywa owazalwa nazo. Uqale wahlangana nazo lapha. Okuyizona ezilawula ini impilo yakho. Usuzoqala manje ungene kuzo ukuze uqale uhambo lwakho. Uqala uhambo lukhiyana. Bathi kodwa ikhulumele wena ukuze uzokwazi ukuxhumana nezithunywa zakho. Ukhuluma kuphi mkhulu mhlawumbe ungicacisela lapho ngizokhuluma kanjani nkosami ngoba ngididekile. Angithi uma ungathola umuntu ongakuhlambulula
akuxhumanise nemoya yakho ngalesikhathi eyihlambulula lento yakho izohlala obala ngokwethunywa izokwazi ukuthi ikubonise izinto ikutshela izinto ngoba awukaxhumani nayo uma ungakajoyini ku-uniform ungakangeni ngaphansi kwale ngilozi ye-uniform. Kumele uthole umnazaretha omhlophe-ke ugqoke wona ngoba yiwona okwazi ukubukela yonke imibala. Senginawo-ke umnazaretha mkhulu. Usunawo umnazaretha omhlophe? Ukuthi angazi ukuthi ngizowenza njani-ke. Angithi iwona okwazi ukubukela zonke iy'thunywa lezi. Yebo. Mkhulu, ngiyabonga mkhulu, cha songicaciselile. Nali-ke lesibili ngiphinde ngihamba nomunye umngani wami omunye futhi engidlala naye. Usebenzise ikhandlela elimhlophe uma ukhuleka ngalo mnazaretha ekuseni na. Ngiqhamuka Nkosi yami. Hayi, ilo muntu angifonela ngazi noma mhlawumbe uyitshela sengiphumile endla. So uthi ngenze njani mkhulu? Ya. Uthi ngenze njani? Ngithi uthole ikhandlela elimhlophe ukhuleke ngalo. Alright. Ukuze likwazi ukukusiza. Alright, na elesibili mkhulu la ngihamba nomngane wami ngithi ngiyomlekelela khona umsebenzi awenzayo. Mangimlekelela bese kuvela uma wakhe enginikeza ihandy end. Ngathi khona into emele ngiyoyigeza. Mangithatha ihandy end ngifika ngibona amahasha amabili amnyama. Lamahasha amabili ngathi ayagula. Eliwali ngathi selize labona umlenze wanqamuka. So linemlenze emithathu. Lelinye line mlenze phelele kodwa ngathi iyagula. Amahasha lawo amabili. Ngiphethe ihandy end kodwa ke nami ngibe sengithuka phela ngavuka ke. Ukuthi nje bengicela nakhona mhlawumbe ngikhanyisele ukuthi ngabe kusho ukuthini. Useyizi ithunywa njengoba ngishilo ngathi hamba ohlanjululelwe ithunywa zakho ukuze ikwazi ukuxhumana nawe. Akho sibona manje nalesi sinye sesilinde sayeka. Salinda sadika ba. Sesinqanyukelwe nawo umlenze sesihamba umlenze emithathu. Ngona ngiyabonga mkhulu. Ilapho nje mele uyohlanjululelwa ithunywa zakho leyahendi kutshena umsobala ukuthi kumele ugezwe. Ugezelwe imimoya emhlophe yeyithunywa. Uphakaniselwe ngokweyithunywa. Ngoba uyibona nje ihendi angithi imhlophe. So mkhulu ngicela ukubuza ukuthi ngakuthinta in private. Uhlala lapho wena ke? Uhlala eNewcastle. Kuyoba khona inkinga ke phela lapho ke hlala nami ngoba eNewcastle mina ngifike mina angisebenzi ngefoni isikhathi esiningi. Umuntu uza kimi nje straight. Cool. Ukuphi nethi kwena? Ngekwamasho mina eThekwini. Kodwa ngisebenzela kwaBest. Ungangibamba naseGoli phela iNewcastle iseduze eThekwini iseduze eGoli partner ndawo. Uma unehlobo nje ngapha eGoli ungibambe khona ngifike ngubhukudise ngubhukudise emanzini ngugeze mina ubuyele eNewcastle ngoba ngigeza no 2 days. 2 days. Ngugeza nje. Ayingomkhulu ngiyadideka impela manje. Kodwa ngizobona senza kanjani mkhulu ngiyabonga. Okay, amen. Khuluma gogo. Ngiyalunga. Amen. Yeah. Awuqala khehla ngithanda ukwemukelwa ngithanda ukubonga ukwemukela ku live yakho. Yebo gogo. Yeah. But nginesicelo so nginephupho ngingazi ngabuza khehla. Yebo ngithi yiwo amaphupho engiwahlaziyayo namhlanje ngihlaziya thunje bese sekuphelele. Okay khehla. Nginephupho khehla ngiphupha nje ngingathi ngiyageza mangigeza mase ngiyagcoba la ngigqoka ngibona umamazala wami uyangena. So ngigqoka yena uyangena kodwa akangiboni mina ngiyambona. Niphambene ngani nomamazala wakho nibangani?
umamazala wami akunanto engike ngaxabana nayo naye kodwa siwashona. Oh, u- u- yini eningamenzele yona ukufanele ukuthi nimenzele yona kokungcono mhlambe mangakuthiwa ngilokhozana ngoba phela umuntu mayengena unqunu ungena unqunu kuwumamezala awukwazi ukunqunela umamezala. Yebo Khehla. Yebo. Yeah. Yini lena Yeah. ningayenzile nina ofuze ngabe nimenzele yona? Yazi kusuka kube nzima Khehla ukuthi ngingangena like emndenini lo kubo kamamazala wami ngithi la engicatshise khona inhloko cause angilotsholwanga Khehla ukuthi ngingaba nepower yokuthi umamazala kayenzelwe lokhu uyabona. Kodwa uyakwazi ukwedlulisa osikubonile ukuthi like ngitshele abantwana bakhe. Yebo, ukuthi utshene umyeni wakho utshene abantwana bakhe ukuthi ubona umama enza kanje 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 wathola ukuthi kunenkinga yokuthi kunento afisa ukugcinelwa yona. Yebo, hayi ngiyakhona ukudlulisa. Hayi isuke ipheleleke lapho gogo ngoba abakwenzi ngoba bethanda. Yebo. Bakuyeke ngabomu bezwini ukuthi kuthiwa kwenzakalani futhi. Yebo. Ileyo nto nje khona ayifuna ukugcinelwa yona uma ugogo wengane zakhe. Yo, manje kusuke ke Khehla okungathi kuyangethusa ke mangigqoka lapho yena akangiboni uyaphuma mayephuma la endlini engikuyo indlu nje ngathi ngabo 4 bedroom house then uyaphuma uvala i-main bedroom la ngiyamemeza ngithi mama akasabeli uyaphuma uyakhiya umnyango ngiphakathi ngiyaqoka so oh yeah. Yeah. Ubaba wengane. Baba wengane ukhona Khehla but okwamanje akekho uphumile. Mawuthi uphumile angazi ukuthi uqonda ukuthini. Ngisho ukuthi la ikhona inkinga phakathi kwenu nina nobabili. Yebo Khehla kunjalo. Hayi. So uyaphuma uyangikhiyela phakathi endlini Khehla ngithi ngibone mase kangikhiyele njalo futhi ngilapho phakathi endlini ungena ubabazala naye washona. Uyangena futhi kuleli room engilo. But yena ngokubona kwami made sephutheni ngathi uyangibona but ngithi hayi ungangeni babazala ngisaqoka. Uya understand amkhulu. Then ngibe sengiyamemeza phandle ngibona ngathi angisamboni ubabazala sengiyamemeza ukuthi umama umvalele endlini ngiphume kuphi but ngibone kuvuleka izivalo ziyashayana kanje ziyacrossana ziyavuleka zimbonisa nje ukuthi kangiphume lana then abantu bathi ngiyamemeza bathi kathi wayehlule ukuphuma nawo umnyango lana ovulekile ungakhona ukuphuma sengithi ngiyaphuma ngaphumela ngaphandle mkhulu mangiphumela ngaphandle angathi kunezisebenzi abosisi abasebenzayo but usisi lo uthwele ingane mayithwele ingane le igqoka iphampa ngiyabona ukuthi iphampa leli kudala ligqokile so ufuna ukuthi at least mangingamfunela something sengithi ngiyabheka nje empahleni zabantwana bami ngibona ukuthi kunamaphenti like amancinci ukuthi ngamnikeza agqokise lingane yakhe isasencane cause usehlala efaka iphampa. Hey gogo. Uhlala kubo wendoda wena? Angihlali kubo kwakhe but hayi khona ngiyahamba ngikhululekile cause vele ngiyazakala kodwa ngiyazakala nje lokho ukuthi umuntu uyazakala ukuthi nawe umama wabantwana ngisemshadweni impela owabo 18 years but angilotsholwanga. Umshado onjani pho lo?
just khonokho mkhulu ukuthi uhleli uyabona usunabantwana bakhulile. Hey. Gogo unenkinga usenkingeni wena eyodwa inkinga yakho yazini. Ilabo abantu bakini. Ngoba ubona nje umamezala ubona isalukazi sakini. Noma bengingaze ngithi uma wakho ukuba uma wakho usuwedlula. Naye wayedlula yini? Yebo yena lona ozokulanda umamezala umama wakho. Umuntu owumama kuwe loyana uzokulanda. Uphi ubaba wakho? Ubaba naye swashona. Yebo bebefike bobabili bezokulanda lapha. Kuloya muzi ngoba kunenkinga lapha. Kunenkinga enkulu lapha eyokwehlelayo ezokwehlela ngoba bafune ngabe sewagcinelwa izinto zakho ngendlela nabo bakwazi ukujabula bakhululeke ngeingane zakho nangengane yabo ewuwe. Manje laba khona bakhululekile. Ingakho nje bephuma bekuvalela umnyango. Bakutshengisa ukuthi sizokulanda la ovaleleke khona hayi ukuthi bona bayafa. Bazokulanda uyabezwa ukuthi laba abantu bathini leminyango mayilokhu ivuleka ivaleke. Yeah, ngiyabeza bathi kanti bathi why usehlile ukuphuma khona umnyango nanku lana ukhona ukuthi uphume ovuliwe. Wena uboni umnyango wena? Ende ngiyubhekile mkhulu uyavuleka uyavaleka uyavuleka uyavaleka. Ngisho namanje ubona umnyango ukuphuma wena manje ubona umnyango ukuphuma noma uthi wenzele izingane zakho. Yebo mkhulu ngiyenzela ingane but inhliziyo yami manje ungahlala wena ungajabule ngenxa yokuthi wenzele izingane. Cha ngiyabuza ngisho ukuthi phuma. Yebo okay. Ngikuzwa kahle ende ukhuluma ngathi uphakathi kwenhliziyo yami. Ngihleli nje mkhulu ukuthi kanti pho ingane zami ngizishiya lana ngishiyela bani. Ende la Abantu uhamba nabo bonke labo bantu labo ubuyela kini. Umuzi ozowakha wena uma izinto zakho ihamba kahle. Umuzi ozowakha wena wakini wakhela kulokuzana izingane zakho nobaba wakho okuzanayo umakhela umuzi kube umuzi wakhe lo. Lezi ngane ibizwe ngezinto lapha ngoba lezi ngane mayizoqhubeka sebeza lapha kulomshado wakho ongemshado zizoba nenkinga lezi ngane izinto zazo ngeke zize yilunge kanti ziboshwa uwe ulokhu uthi wena uhleli uhlalele zona kodwa ubulala zona wena. Kudala mkhulu ngikhuluma le indaba oyikhulumayo manje ngitshela lubaba ukuthi bathi uyabona ukuthi uvalela abantwana bakho kusasa the way oyenza ngakhona kimi kusasa nabo bazothola same thing eyenzakala kimi kuzobe kuyenzeka kubo. Wena abantwana bakho awubathandi. Wenzani wena ekhomba ukuthi laba abantwana bakho uyabathanda ngoba ngabe wenza into eyodwa wena. Ezokuqoqa nalabo abantwana bakho. Ayikho enye landela laba abazali bakho abaphuma bakushiya. Bashiya umnyango usuvulekile. Ngoba umama wakho uyakudikila ngoba ekuthixela nje ekukhiyela lapha. Uyakudikila mayekudikila ubaba uyabuya uthi hey umntana wami lo uzokuvulela ubaba. Ngoba ubona umnyango uvuleka uvaleka. Yebo. Angazi ke mina kodwa ngingaze ngisho ngithi hamba ushiye umuzi wakho ngoba uyawuthanda. Bye bye gogo siyabonga. Okay khehla ngicela ukuqedisa nje. So mase ngithi sengiphumile lapha na senginikeze lo untombazana ukuthi agqokise lingane. Kwangathi sengigibele imoto encane nje kumkhulu ebeyihamba kakhulu ibeyingadrive yini. Umuntu bengenile nje kunamapassenger. Manake akwesibuye lapha na kule yangane lena osiza le yantombazane ngoba kuyakhomba ukuthi wena usiza umuntu othandana nendoda yakho uyamsiza kodwa yena ugadla ngezilwane nezichitho lapha kulamaphampasa lezi ingane lokhu igqokile kodwa manje sibe kungengane leyana akungane leyana. Wena uthatha into engabe ulokhuzana uphilisa ngayo izingane zakho nomndeni wakho wakha ngayo umuzi kababa wakho uhlalisa izingane zakho ziphile ngendlela eqondile ubuyele kimi. Uyayithatha wena usevilwane leziyana. Hambe siyobuthwa ile ndoda yakho ibuye nazo lapho. Yebo khehla. Hayi vele Kubeka gogo.
Yebo khehla akula kuzwana vele la ekhaya. Kuhlala kunokuxabana okungapheli. Ngisilwa nabantu vele uhlangahlangene mkhehla. Uhlangahlangene empilweni. Uyangigulisa. Gogo uyabona mina ngiyaye ngizwe umuntu ethi mina ngihlalela iy'ngane zami. Angeke uhlale emalahleni eshisa ukuthi uhlalela iy'ngane. Ngoba kwazona lezo ngane lezo uzoyishiya emalahleni ekugcineni. Ngoba uzothi uma ufa la ufele emanyaleni, ufele esigangeni, uyishiye emanyaleni isale ihlupheka iy'ngane into ongayazi. Kodwa-ke ngoba nithi nihlalele zona, ukuhlala ubone ukuthi kuzokubekaphi lokuhlala kwakho. Ma uhamba usiye efamilini labasebesele abakhona cause awusela mama unababa awunabani. Ma usithi uyababonisa bathi usazoyaphi usukhulile. Ayikho into enjalo. Kodwa-ke ubuhlale gogo, ubuhlale ubone ukuthi kulokhu uzana. Shona iphupho lakho lesibili silihlaziye sidlule kulo. Hayi, khona lapho khehla ikhona engigcine khona sengihamba ngemoto ebeyigijima kakhulu inespeed. So impela yahamba yangishiya la ebengisiya khona ngabona nje sengiyehla ukuphaphama kwami. Mina ngazi bebekulandile kodwa abantu bakini bakulandile lapha. Kodwa manje bakulanda kabi uma bezokugijimisa ngey'moto ezimnyama ngoba manje ibhokisi le. No bebengangigijimisi ngemoto ebeyimnyama no bengigibele nje imoto. Bathi ukuthi ikhala ibe yinjani angiyazi bathi beyihamba ngespeed. Ukuthi mina angazi ukuthi ngushiso yini lokhu ukuthi ugijimiswa ney'moto ezimnyama. Akunankinga kodwa khona bebekulanda kabi ngoba bekulanda nje. Bekulanda kabi ngoba bakulanda ngebhokisi. Okusho ukuthi wena ke uhamba ugcine wenze njani? Wedlulile njengoba ngishilo ukuthi uzofa wena uyishiye lezi ngane. Uzoyishiyaphi? Wawuthi wena wenzela zona ukuthi ziphile. Ngoba uhleli lapha emlilweni nje wabalahla. Wawuthi wenzela zona. Ma ufa wena zobe zenzelwa ubani? Ngoba uyayibulala wena lezi ngane. Yebo khehla. Ngikuzwa kahle khehla. Angazi ukuthi ngasizakala na khehla. Mina ngiseGoli. Mina eGoli ngijwayele ukufika ngeyi-25 njalo ngeyi-25 ngisuke sengiseGoli. Okay khehla, inamba zakho ngingazithatha kuphi ukuthi ngibe ku-YouTube uzongithola ku-YouTube. Okay. iSolomoya TV ungene nje lapha iSolomoya TV ufike ungicheck khona uzongithola. Hayi ngiyabonga khehla. Kodwa ngasizakala na khehla. So ufike sibone khona ukuthi uyalithola usizo uyagezeka. Okay khehla, ngiyabonga. Yebo. Ngiyabonga. Hayi siyabonga abantwana bethu ngapapa yini manje hayi. Papa yini bababili kusho ukuthi bengizwe ukuthi kunenkinga engaka. Hayi papa yini bafowethu ngibongile kwabangenile badlulisa ilokuzana zami. Maye ukuthi nilitholile usizo bafowethu. Ngiyabonga kakhulu mina ngiyabonga nami engathi ingilozi ngaqhubekela phambili nani izithunywa zenu zihlambuluke zinithwale zinikhanyisele zikwazi ukuthi zinibonise ukukhanya zikwazi ukuthi zinilwele ezimpini enizilwayo zinembathe njalo ihambe nani zinikhusele zinifukamele. Ngiyabonga bafowethu, amen. Sompaka kwasa ngimalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa